Yaba mfowethu sanibona. Uphungale nje lo. Isidudla sendoda sithoni siyafafaza nomtshelo kwani bafazi maningi enkundleni yembongolo. Isandla somntwana makonofela kuyale sikuba sesidudla isana sanamshado ezinjabi yepomoya libangembeleko. Yebo ke. Indaba sebantwini baba ababili bafowethu. Umnikazi wendaba baleka neketanga. Ngifuna sikhulume. Ngizakini nginje. Ngoba ngifuna ningazi ngisho wathiwa ngigezile okanye angigezanga nikwazi ukungirecognize ukuthi no luyaphunga lenje ngikamile okanye angikamanga. Akonakele kakhulu ila indaba la ikhona. Namhlanje ngifuna ukubethela isipikili sokugcina ebantwini abashadile okanye abantu abathandanayo okanye ningashadi nisafuna ukushada okanye nishadile as long sebudlelaneni. Bafowethu umfana intombazana umfazi uyindoda insizwe intombi umama ubaba. Azikho ziningi izinto eziqinisa umuzi. Okubalekile iqiniso nokuhloniphana nothando nesineke nokubekezelana nenhlonipho. You understand? Asikhohliwe njalo ukuthi indoda uma iya emfazini ifika ithi ngiyakuthanda mama. Isuke ifuna something okuyisitho somzimba kulowo muntu. Isuke ifuna ipunani, isuke ifuna ikhekhe indoda emntwini wesimama. Ngeke uthanda umuntu uqala umbona, ngeke. Usuke umshelela ubuhle bese ukwakhiwa kwalowo muntu. Sengisho ingqondo kahlathi isimilo, ngeke ngisho kanjalo isimilo sakhe sifakazelane ke nokuthi uyathandeka na. Understand? Kunabantu abangathandeki kodwa abanesimilo. Kunabantu abathandekayo. Isidalo sabo nje umuntu ethi umbona nje uzumthanda loya muntu. Uyayibona into leyo. Labantu laba babili abafani. Kodwa masikhuluma ngomfazi okushadwa umfazi okuthathwa umfazi okuthathwa. Masikhuluma ngomfazi okuthathwa bafowethu sikhuluma ngomuntu onengqondo okwazi usebenzisa lento le esekhanda. You understand? Nendoda yokwenziwa indoda yokuganwa kumele ibe nalento. Ngisho ingane onyawo lodwa kanye ibe yimbi ibe mnyama ngathi izawushunqa kumele ibe nalento phela izoba indoda. Indaba la yabo uma usebudlelaneni bafowethu yekeni lento yokuthi vele kuzoba nesikhathi sokuthi asiphathene kahle. Yekeni lento yokuthi singaphathene kahle usugijima yakini uyoceba ukuthi ke umakhumalo ungenza ukuthi okanye umfazi siyoceba ukuthi uphungale nje ungenza ukuthi. Yeke lento leyo ngoba izobackfire leyo nto, izohlukumeza wena. Yayibona leyo nto. Kanjani na? Kangangokuba wena njengamanje uzoya ukhala kini. Ugcwele inyembezi. Ufike ulibeke usizi lwakho batshela ukuthi uyangihlukumeza lo muntu wenza ukuthi nokuthi nje manje sengijolela wenza ukuthi nokuthi. Abakini bazomzonda lo muntu. Ake sikhulume ngomuntu akaloboli. Boyfriend angithi uzihambisile wena le wayiqomela wena wayivulela imlenze le. Usuwavulile amathanga akho atshekile. Bese ngiyakuhetha mina maybe zama ukukhuza uthwala umlomo manje uyekini ufike ukhulume lento ofuna oyikhulumayo. And uyazi umuntu bekwatile ukhuluma kwasana ukhuluma noma yini. Into ezokwenzeka ukuthi ifamily izomzonda lo muntu wasimelana othandana naye. Izomzonda lo muntu othandana naye. Bese bemzonda bese nexolelana nina kusasa.
ngeke bona bamxolele. Bazothi lo muntu lona uhlukumeza udadewethu, uhlukumeza ingane yami, uhlukumeza umshana, yabona into ezikanjalo. Uzoyiqeda kanjani leyo nzondo oyitshalayo leso sikhathi? Impi oyiphakazo uzoyilamula kanjani ngoba manje wena usubaqhathile labantu. You understand? Ngiyindoda mina ngizolobola kini, nginamacala kini engiwadalelwe wena. Uyayizwa leyo nto? Okanye ngilobolile usuya kini manje uyongiceba manje. No, ayenziwa into leyo. Leyo nto idala impi, idala inzondo emndenini emibili. You understand? So izokwenza ukuthi ngisho wathi mina nawe sesixolelene, bona abakini bazobe lokhu beyibambile le nto ukuthi lo muntu wahlukumeza udadewethu wafika ekhaya. Kuyofika ithuba lokuthi kuyofika isikhathi sokuthi-ke wena udlule emhlabeni. Labantu bazosala bengiphuca kwasani la endlini because bengikuhlukumeza, kanti kube yiphutha elilodwa nje ukuthi ngithe ngiyakukhuza, okanye kube yiphutha lokuthi ngiyenze mhlawumbe something. Uyabona nto leyo? Wena wakhetha ukuya kini ukuyongiceba, ukuyongimangalela manje ungivulela amacala kini. Ubatshela ukuthi benze njani ngoba ngeke bangishaye. Ubatshela ukuthi benze njani, bangizonde vele. Uyabona? Yabona nje mawuthi ushadile okanye usebudlelaneni, uma umuntu othandana naye ekuphatha kabi, yakubo kwakhe lowo muntu, ufike umcebe kubo. You understand? Batshene ukuthi ingane yeni ngenza ukuthi nokuthi. Angifuni ukuze ngithathe isinqumo sokuthi ngiye ekhaya kithi ngoba ngeke kuze kube kuhle bazongigweba. You understand? And manje wena uma uthwala ikhanda lakho lelitshekile uya kini uyobatshela iy'ndaba ngomuntu othandana naye, idlozi lakini alijabuli okokuqala. Niba ney'qaliso nobabili because igazi lakho selikhona kulo muntu, nawe lakhe likhona kuwe. You understand? So uma kuwukuthi nina nobabili niyaxebana, kusho ukuthi uvula ikheyisi emadlozini, idlozi liyashaya. Uma ubaba wakho elale ekwatile noma wakhe elale ekwatile, idlozi same time livulela isibhaqa. You understand? Mase kunjalo-ke wena uyaphinda uyihlanganisa nalo muntu senixolelene, uthatha isiqalekiso nawe because isiqalekiso sihlala emntwini oyedwa. Walala nomuntu oqalekisiwe nawe nesiqalekiso because igazi lalowo muntu liyangena kuwe. Wena naye you are one flesh. Angazakhupha English. Yemadoda. Uyayibona nto leyo. So yekeni lento yokuthi uthi usebudlelwaneni uthathe iy'ndaba manje uhambe uyoyikhuluma nabo umndeni wakho. Ayenziwa lento leyo. Udala impi. That is wabona kunabantu abakhubazekile abahlukahlukene ngokuhlukahlukana kunokukhubazeka esikwaziyo thina ukuthi yabo nje kwalo muntu enje kwenziwe ukuthi bese kuba nabantu abakhubazeka isidala ukuthi umuntu akananyawo okanye umuntu akahambi, lowo muntu lowo vele kukaNkulunkulu lokho. Kodwa manje makuwukuthi wena uthathe iy'ndaba zami nawe uyoyixoxa kini, wenza izinto zibe nzima, ikakhulukazi lezi ndaba ezingezinhle. Vele othandweni kufuneka ugrade 2 kuphela, ugrade 1, first grade. Abantu abangakazi baya esikoleni for uthando, umuntu ongenayo experience yothando. You understand? Kodwa wena makuwukuthi uzothatha umuntu vele osazi amadoda awu-2 kuya phezulu, lowo muntu une-experience eningi, uyakwazi ukuhlukanisa amadoda ukuthi le imnandi, le ayikho mnandi, esokile imnandi, engasokile ayikho mnandi, engasokile imnandi, esokile ayikho mnandi. Because lo muntu uselale namadoda amaningi, wazi ipipi elincane nepipi elikhulu, akaneliseki lo muntu, une-experience. Uzohlezi ukhuza, uzohlezi ukhuluma, uzozala ingane ezine-experience because uthethe umuntu one-experience. You understand? Umuntu olotsholwayo intombi oseqekeziwe, usevulele iy'gebengu zangena ekhaya, ungidayisela kanjani into emoshekile evuliwe? Mina ngimlobola umuntu engimthole engelona itshitshi, ngeke. Ungidayisela kanjani i-cold drink ivuliwe, into engasena acid? Angani ukuze kuthiwa owami ngoba kumele ngithole lo yamsoco, iwona kumele ngiwuthole ngiwudle mina, hlale kumina, nami ngiwunikeze wami, khona sizobambisana. La ngikhuluma iqiniso impela nje manje. You understand? Okunye, uma usuhlala nendoda okanye uhlala nomfazi, hhayi ngikhulume namadoda ngingabe ngathi ngishaya abafazini. Uma uhlala nomfazi, yeke lento yokuthi uthengele uma wakho irogo uyindoda, uthengele ubaba wakho ibhuluku uyindoda, uthenge ukudla uhambise kini uyindoda, yeke lento lamasimo. Makuwukuthi uyasebenza umakoti, thenge phela, kodwa uma ufika kini umakoti okuthengile silima.
ukuze bamthande bamnikeze izibusiso. Uma benika umfazi wakho izibusiso banika nawe. Awukhulumi kambi ngomfazi wakho kwabakini. Awuswani madoda. Ngiyanitshela nje inkunzi yombhemu ngila ko-26 iminyaka yami yokuzalwa. Kunamadoda anempandla angayazi lento engiyishoyo manje. Uyabona? Bafowethu, lento ayiqale isebenze. Uma uthengela ubaba wakho impahla, wothi uma ufika kini uthi umakoti uthengi nginisize umakoti ungithumile uthe angizoletha lento. Baba nomama umakoti uthe ngithunywe umakoti lapha uMansele uthe angizothi. Uyabona? Hayi uqhamuka hayi baba ngidlule lapha eboxer ngitholela ibhayisikili. Hlala nengane yabantu la ekhaya. Awuyiniki isithunzi. Yini inkinga yakho? Awuyiniki isithunzi ingane othandana nayo. Umuntu othandana naye amnikeze lento yokuthi azizwe ebalekile. Kumele ukuthi ngisho kuthiwa akekho bamkhumbule. You understand? Thina sakhulela emakhaya futhi kumele siyazi ukuthi umuntu mezolojolwa bamtshela o-anti abantu abadala bamtshela indoda bayitshela ukuthi indoda makuthi umakoti asebenza indoda yabo lezi ingane zonke lezi ingane zakhe lo muntu omama bazobashona kanjalo nomfazi uma ezogana like abamtshela kuthathwa izingane zomakhelwane nezinye singazazi sibekela yabo zonke lezi ngane zondlwayo lo muntu lo asifuni kusasa sizwe okunye okanye singaboni lutho sifuna ukuthi kungashintshi lutho kuhlale kunje uma kuthi kuyashintsha kube kuningi. You understand? Yeah, indlela leyo ukuthi ungakhohlwa abakini ungakhohlwa abantu abahlupheka abashiye emuva okhule nabo uma usushadile. Uyayizwa lento leyo bese nani bosikoni nini enihlele ekhaya nilinda ukukhulumela ukudla nina hlupha abafazi bethu zinja anifi ngani ngoba vela ninawo amadoda nahluleke uhlala emendweni indaba ningafi. Siya understand awuganile phela ifana ke ungcono sokungcwabe silima ngoba into oyaziyo ukukhulumela ukudla udla imali kabhodi yakho idlo bani awuyingani kuyosebenza nawe badle yakho awuyingani nawe uyodla indoda yakho hlalela ukukhuluma udla imali kabhodi la yayi hawu ubani kanti omele adla imali yomunye kuthiwa indoda iyakuhlubuka emndenini wayo inamathele kumkayo. You understand? Umfazi uyokudela bakubo anamathele kumyeni wakhe udla imali kabhodi hayi yazi into enamathele bafowethu ufuna utshela into enamathele yabona i-super glue iyona enamathelayo into okuthi inamathela ibisaphuma kodwa uma kuwukuthi wena uyindoda uthatha iy'ndaba zomfazi wakho uyoyitshela abakini sokumele lowo muntu umlahle ngoba ngeke esaba nesithunzi la ekhaya usuvele wamdivosa wena usahlaleleni naye ngoba uhlalela ukumgqilaza uzomgqilaza wena uzomshayisa ngamadlozi la ekhaya. No, ayikho right loo nto leyo ayikho right. Uma kuwukuthi uthandana nomuntu nihloniphe lowo muntu ngikhulume kahle kwabakini. You understand? Uma kuthi sihlala la endlini sobabili kumele wazi ukuthi yena siyaxabana manje kodwa uma uphuma phandle uphuma umhleka awuphumi uquzula umlomo manje la phandle. No, subonisa abantu ukuthi la endlini kunento ade siyilungisa futhi awuphekiwe kahle kumele ubuyele kini uyindoda noma umfazi uyishidi. You understand? Awunazi impawu zokugana vele emshadweni awuhanjwa namadanono emshadweni ukuyiwa namatshe uthatha isho ligwenye ube nenhliziyo yetshe ufunde ukwamukela isimo esihle nesishisayo. You understand? Umusa obudlelaneni because ebudlelaneni akekho umuntu wakuhambe wayengenamazinyo uya amazinyo esephelele naleli lokugcina elilaya endlebeni selikhona okusho ukuthi ngeke ngikukhuze mina la
kumele sibonisane because uzela ekhaya vele usufundisiwe ukuthi indoda iziphatha kanje, umfazi uyiphatha kanje. Yayizwa lento leyo. Makuwukuthi wena ufuna uku-understand, awufuna ukubambisana nami, ufuna ngibambisane nobani? Mawuthi awufuna ukubambisana nalo muntu othandana naye, ufuna ukubambisana nobani? Ingakho uzothatha iy'ndaba zalaya ekhaya sizenza mina nawe uhambe baxoxela kini kumele behlale bezindaba ezinhle njalo. Siqeda ukulwa manje uthatha ifoni ihlabe kini, mama ninjani? Hawu siyaphila. Yawu bakithi ngihlelani nobaba kaBoy bakithi, ukuthi anginibingele anikhulumisani. Bese kungena uSikoni la, u-anti uSikwezi angene la. Ngiqeda ukulwa manje. Iy'nyembezi kumele zisho same time ziphele ebusweni. Same time kuhlekwe kube mnandi. Mehamba ngiqale phansi ngihlale ningakhulumisani. Ya. Mina nginodadewethu kwayehlupha sisakhula thina uthole silwile lapha sibanga ukudla. Kwaliwa kwamanzi phansi. Qeda umama sithume athi hambani niyothenga ukuthi okanye siyotheza. Qhamuka umuntu ajwayele kabi mina ngoba beyimina ade emncane. Usisi uzolwa alwe nalowo muntu simshaye simshaye sinjalo singakhulumisani. Siqede siqhubeke singakhulumisani sihambe sizofika ekhaya. Ngasijwayele kabi sokushaya. Yazi okubangwa yini lokho ukuthi sakhula sidle isitshele esisodwa ongasenzeki manje. Yayibona into leyo. So-ke bafowethu, makuwukuthi sekudlelaneni zazi ukuthi ufunani empilweni, ube umuntu womuntu wakho, impilo yakho izoba lula. Yekeni lento yokuthandazela imishado yokuthi uNkulunkulu ngicela ubusise umshado wami. uNkulunkulu akakubusisi ungabusiswanga umuntu othandana naye. Kumele umuntu othandana naye ahlale abe happy always. Wena uzobusiseka kanjani na umuntu othandana naye makuthi uhappy? Wena njengendoda uzokhuluma kahle kubo, abakubo bajabule, kuzokujabule nedlozi lakubo nesithunywa sakhe lowo muntu, siba happy. You understand? Bese bakuvuma bakubusisa noNkulunkulu besiyabhansela. Kodwa makuwukuthi uyamhlukumeza lo mfazi ohlala naye lapho, uzolala ekhaya ebusuku. Labantu abamgadile lapha bazokubhaxabula ngoba ikhanda lakho ucela usimenta awuthathi kahle. Ngifuna ukunitshela kunamadoda manje ayiyabhu abanye bathi badliswa, awudliswa ushawa idlozi likukhiphe lenkaninyana esele encane, ikhiphe yona ukusa vale kuzokuvaleke nomsebenzi. Thatha inhlanhla yakho ninika umfazi asebenze aqeda kubuse ngoba wena uthatha ulaka lwakho lasekontrakini uzanalo la edlini. Uzola nomuntu wrong, uhlulwa amanye amadoda. Kunamadoda mina engiwaziyo masetshwaleni le esiwathuma ugwayi ayicelela ukuthunywa. Awewe mfowethu mina ngicela ngithume mfowethu, ngicela ngithume. Uyazi ngizothi keep change, keep u200. Ngithi hawu ngiphathele lapha ingude e1 eHenneken. Awushintsha uzobona uzomisa kanjani. Ufuna utshwala nje uphuma endlini engenalutho ngoba akasebenzi kusebenza umfazi. Ushawe idlozi. Ushawe uNkulunkulu, ushawe imvelo wena. You understand? Kunabantu abayiqalekisayo bona. Umuntu othatha isiqalekisa sibeke ekhanda uzokhela amalahle ngenxa yokuswela lento le kuphela. Yabo makuwukuthi usemshadweni kumele uzazi ukuthi wena ubani. Muyindoda kumele uzazi indoda. Indoda kahle kahle idalelwe uba nekhanda eliqinile, awuvumi noma yini. Kodwa lokho ungakusebenzisi njenge-advantage phezu komuntu wesifazane. Ungathi uhlulwa yithi le ngaphandle ungena endlini usuzobhodlela emfazini. Ize no, ayenziwa lento leyo. Lokho thina sikubiza ukuthi uyi-barbarian, uyisilima. You understand? Uyisithutha sokugcina. Kumele wazi ukuthi umfazi umuntu okupholisa amanxeba mase ukushayile thina insizwa lapha. Uze ufike la endlini ufike umtshela umfazi ngilimele manje ngiyile etrainini. Imela sithe siyasuka ngathi ngiyagibela ngalimali. Angithoba la. Kanti ngifaka impanga ushayile. You understand? Isihlahla sokuphumulela umuntu esimame. Into yokugcina yokuthintwa isitshe esibuthakathaka esifayo noma inini. That is why ikhehle langikhulisa mina la ngitshela kahle lathi phungaledla mfana wami woza la. Tshele. Nangisabiza ogejasi. Mfana umfazi ofunda ukuxolisa emfazini. Ngazibona ungakwazi ukuxolisa emfazini awuyona indoda. Sewumfana usafuna ukukhuliswa, upheke ube ingqwele. You understand? Umfazi
ngisho ukuthi u-wrong umfazi unokufika esikhathini sokuthi ke abe kwesinye isikhathi esingangeni kuso thina okwemvelo lo kwadalwa uNkulunkulu nathi sakufica kunjani ogogo babenjalo. Abe kwesinye isikhathi sokuthi akafune ukuthintwa umuntu esimame, akafune uba nenhliziyo encane umuntu esimame, you understand? Sengitshela ngomfazi-ke manje umfazi unofika isikhathi sokuthi acikeke engazi ucikweni. Thola ukuthi kwesinye isikhathi useyinsukwini zakhe bayacikeka, bahlala yabo nje bayileyo nto abayiyona. Kumele umu-understande, ungahlezi njalo unyusa amagiya njalo wena kuyaliwa, no. Azi kumele umfunde umfazi wami ngesikhathi esiwukuthi uba kanje, uyabona? Exactly, uzoba indoda. Hayi ukuthi kancane kancane lapha yeyi mfazi yeyi uyapheka usuyachitha, no. Kodwa awuvumi konke, kunezinye izinto angamelanga uzoyivuma uma uyindoda, you understand? Kumele umbekele umthetho umfazi ukuthi mfazi ngesikhathi esiwukuthi senza ukuthi akwenziwa ukuthi ngesikhathi esiwukuthi. Kodwa manje makuwuthi nizohlezi njalo ukhuphula igiya njalo idazi bhum phezulu, uzomkhuza kanjani lo muntu? Uzombonisa kanjani? Ngoba kwawena uyinkinga, uyasabeka. Umfazi akumelanga akusabe, kumele akuhloniphe futhi akumelanga akuthande. Wena ndoda wena omele umthande ngoba wena umsukelile, usinto ibhuluke lakho lapha wayomtshela ukuthi uyamfuna, ngifuna ukuzomfaka la, uyamthanda. Umfazi akanalo uthando, unenhlonipho. That is why sekhathele wakushiye ngoba vele akaze akuthande. Umfazi akekho umfazi othiwa athanda indoda, lutho. Uyakuhlonipha, uyinidi, indoda iyinidi. Umfazi uyinto yokuthandwa, yokuteketisa, yokutotosa. That is why indoda kungamelanga itotoswe, kodwa umfazi kumele atotoswe umfazi, because uyinto yokuthandwa, isitshe sobuthakathaka, into yokugcina kumele uyihlukumeze empilweni. That is why abafazi bengaya empini kuyamadoda ngoba indoda ayitotoswa, you understand? Thina sihamba ngeenyawo esikoleni kodwa amantombazane ethengelwe iy'cathulo. Sihambe ngeenyawo thina sigxoba iqhwa, thina sukelana sinyathela amatshe, uNkulunkulu wami uhlatshwe ngameva ngoba uyindoda. Kumele inhliziyo iqine, you understand, endodeni. Bese kuthi umfazi mekujwayela kabi, kube nendlela yokumlungisa umfazi wakho, kube nendlela yokumbuyisa endleleni makuthi usamthanda, you understand? Akekho umfazi ukuthi unothando, uthanda indoda uyakuthuka lowo muntu. Ungezwe ethi sawubona bhuti, hey mina ngiyayifela dubula la same time shayela ngesibhamu afe. Akazalwa abantu, umuntu kaSathane loyo. Umfazi akanalo at all uthando. That is why musu umjwayela kabi akushiya, akushise ngamafutha, axuba amafutha ne-acid abhoyile, akuthele ipipi lelishe livuthe limelte libe umdoko ngoba akazi akuthande. Kodwa wena ngeke uze uthathe isibhamu umdubula umfazi umthanda, lutho. That is why umfazi ekufebele kanye indoda izaci ibe ngawo quality ngoba ukufebele ngoba uyazi ukuthi uyamthanda, ufuna ukuzisa ubuhlungu. Thina abafazi yabafebela 96 times akuxolele, kodwa wena umfazi ukufebela kanye kumele unelo lodwa lalukhulu edlule ezinye, stress, you understand? Lokho ngizama ukupruvela ukuthi indoda yiyona enothando. Umfazi akanalo uthando at all, akanalo uthando. Umfazi uthanda iy'ngane zakhe. That is why yabona mawukuthi ukhulele ekhaya, angithi niyazi ukuthi ingane encane ayilunywa inyoka. Ingane encane ayilunywa inyoka, ayidliwa inyoka. Ingane encane ayidliwa amabhubesi, encelayo ibele. Angikhulumi nalabo abakhohliswa abelungu kuthiwa hayi ingane yakho ungayincelisa ibele, uyoncela yini lento le, lento encelwayo leya manje ey'ngane uthi iyoncela ititi, iyoncela ibhodlela, no. Yabona ingane edla ibele, encela ibele, ubisi lwebele lukanina, 1, ayi-affectwa otikoloshi. 2, iyambona umthakathi ingane. That is wabona ingane yaphapha isuka ikhale. Ningi sikubona wena awuboni, yona iyakubona lokho. You understand? Ingane ifana nembongolo. Ingane ayilunywa inyoka, phela ngibona ayilunywa inyoka, kodwa uthi imbongolo idliwe inhlwathi.
lutho. Ingane ifana nembongolo. You understand? Ingane imisencane kubalekile ukuthi incele imunye ebeleni likanina ukuze ithathe ubuntu kunina obubekwe ubaba. Ubisi lwengane lisuke endodeni lwehlele kumama. That is why umuntu wesimame ngeke aze ayincelise ingane engalalanga nendoda. Uyitshitshi lophuma kanjani ubisi? Kumele nendoda uvuthwe khona kuzophuma ubisi. You understand? So leyo nto leyo isho something, iyona into okuthiwa ubuntu, khanda umuntu. Uyabona? So ke into ebalekile ukuthi umuntu wesimama ahloniphe indoda. Akayithandi makungena abantu la manje bephethe ibhamu, umfazi uzobaleka. Othembela ukuthi uzolo. Kodwa kungangena abantu bephethe ibhamu ungekho wena umfazi sele nezingane. Engafa umfazi sisala ingane. Alwe kuze kuphuka izandla lapha. Amasosha amaphosa agijime agcwala indawo yonke edudulwa umfazi evikela ingane zakhe. That is why ngeke ulwe njengebhubesi elinabadlwane. Ngeke ulwe njengenyathi enenkonyane. Khohlwa. You understand? Ngeke ulwe njengengqungqule namatshwele. Uyayizwa lento leyo. Ngeke ugijime njengomganka. Ngeke lento okuthiwa ikhudu engathi impala enempondo ezinje. Ngeke ugijime njalo lento le esifazane. Because iyazi ukuthi mangathiwa ngiyafa la ingane zami zodlana ziyoncela kubani. Uyayizwa lento leyo. Umuntu wesimama unesibindi ukudlula umuntu wesilisa. Kodwa isibindi sakhe sivela uma under pressure. That is why umgqilazi umuntu wesimame eba lesibindi sokuthatha amafutha akushisa kubhonxole ushe ube i-beef stew. Ya ube i-chicken braai pack. Ngoba vele akazi akuthande. Uze nenhlonipho wena u-appreciate ukuthi uyakuhlonipha. Udela abakubo lo muntu wazohlala nawe la. Wena ufika ubona i-punching bag yamhlukumeza. Mawuthi khona indoda esahlukumeza umfazi njengamanje ngesandla. Kumele ibulawe, ingaboshwa, kumele ibulawe. Umfazi makuwukuthi uyabona ukuthi ngeke nowakho umuzi mthathe uye kubo. Mase umlobola la libuye back ilobola. Hlawula ingane zakho. Phume kanjalo uzomthola umunye umfazi oright. You understand? Bafazi, indoda mawuthi yakushaya ungabusaya kubo kwendoda. Iyakini yo reporter ukuthi indoda iyangishaya. Lelo akulona icala elithethwayo lelo. Ushayelana. Makuthi wonakele akusiphutha lakho, iphutha likanyoko. Mawuthi intombazane ungena emshadweni wonakele. Kunabantu abanenhlanhla yokungena emshadweni. Kunabantu abamisela ukushada, kunabantu abamiselwanga ukushada. You understand? Mawuthi ungena emshadweni awufundisekanga. Akulona lakho lelo phutha, uma wakho lo muntu okukhulisile. Makuthi akekho uma wakho lo muntu okukhulisile. Makuthi intandana akumelanga ukuthi ube isiqhamgwaqo. No, ayikho intandana esiqhamgwaqo bafowethu. uNkulunkulu wakwenza ukuthi umuntu once wayintandana kumele focus because uyayikhulisa uyichwane lo fudu. You understand? Ngitshela umuntu ka96. Ya. Ngivuthiwe phela mina ngaphe kwazi ingqwele mina inyawo zazingekho phandle. Mina lalivala ibhodo amakhehla ahlala phezulu kwathi umfana kumele avuthwe. You understand? Ngavuthwa mina ngaza bakufungiwe mina. Ya. Mfana kamgelo kafundi ngintshela manje izinto eningazazi. Omkhulu benu abazazi lezi zinto. Ngisazoza lapho kini eMsinga ngizonihlalisa phansi nomkhulu benu nginifundise ukuthi indoda iphatha kanjani indoda. You understand? Umfazi uyiphatha kanjani? Ya. You understand? Mina ngiyidinosaur ngingedwa. Ngixoxela. So ke okubalekile bafowethu ukuthi ke empilweni ufunda ukuyimela. Ngiyindoda ngaka ngina 26 years ngisayoceba kumama. Mansela ungenza ukuthi. Manje mina ngisathanda ngizogcina ngimshaya. Besibona izini ukuthi sihlama lesi sinqampo. Umnqolo. Uma indoda mina ngahlukana noma ingane yami bafowethu yazi. Kwaqhuma inyongo ngaqhuma ubhozo wabheka phezulu. Wayihlanga lashona leli ngaphumi. Kwayilento okuyiyona uma ungizala akayazi yonke lento. Wezwe sekuphela unyaka ukuthi mina nomuntu asisekho sona. Ngoba ngiyindoda kumele uhlungu bami ngiyiphathele bona. Ngizwe ukuthi no ziyakhala. Hayi ukuthi uyindoda uyoceba kuma wakho. Abangenabo mama ezinjani.
hayi khulani madoda khulani. Uma la kulele khona indaba, uma uyindoda zitshene ukuthi lo mfazi ohlala naye ingane yakho yokuqala. Uma umfazi zitshele ukuthi labantu engihlala nawo zingane zami zokuqala, uzoba washela ubatshele okokwenza, ubaphekele, bafunze, yabo nje. Mani-ke nayitshela ukuthi njengoba ngisemshadweni la bantu bazingane zami, nalo wathi lo muntu ingane yami kumele ngimnaye, ninakekelane, nizophila isikhathi eside ngalokho. Sorry, uyabona, nizophila isikhathi eside ngalokho ngoba niyanakekelana. Ungavumi indaba zakho ayixoxele omunye umuntu, awuyitshele omunye umuntu indaba zakho. Kumele indaba zakho kube zindaba zakho, indaba zomunye umuntu kube zindaba zomunye umuntu, uzoba right. You understand? Isithunzi sendoda semfazini wayo, isithunzi somfazi ukuyiphatha kwakho uphuma la, ikhona okuchaza yonke into. Yabo mina uma ngihamba la emgaqweni ngibona indoda ihamba yashela yonke le ndlela, iyamemeza, yenza yonke lento eyenzayo, kumele ngibone ukuthi lo muntu akaphekwa kahle, ukhuliswa kahle. Uma uyindoda bafowethu kumele ube nalento ukuthi i-focus, ube ne-discipline, uzazi ukuthi ufunani. You understand? Awuhambi ugcwala yonke le ndawo, uzothola ngale ndawo ukuthi kunomcimbi nawe usukhona khona. Kumele umenywe endaweni ohlala kuyo, awuxabene nomakhelwane kodwa awunayo umngane. Indoda leyo kumele uhlahla ncanca unomngane kancane nje, abangani bami, hayi ukhuluma nabangani namanje usenabangani, umusaphi-ke umfazi? Ngoba umngani wakho, umfazi bafowethu uyikhombo. Ngitshele mina, ungitshela ayikho into emnandi njengomfazi emhlabeni. Lasho kanje ikhehleli ngizalayo ngelilanga esontweni, lathi ayikho into emnandi njengomfazi. Abantu bathi hawu ukhuluma inhlamba, bafowethu umfazi umnandi. You understand? Umfazi uwubafo. One, that is what udela abakini abafowenu. Umfazi wakho uwubafo, ukhuluma naye everything. Ungabona umfazi umtshela into eyotshela omunye umuntu, shala esibhamu, ubuyisele kubo lo muntu. Umfazi uwubafo, umfazi uwusisi wakho, umfazi u-anti. Ngangani ngitshela omunye umuntu khona lokho wathi ngiyamxhaphaza, ngimtshela ukuthi no yikho konke u-anti wami, uma wami, wathi ngeke ibe u-anti wakho, ngeke, because u-anti badume kabi. Uyabona, umfazi wakho ubafo, umngane, uyi-honor, everything emhlabeni. That is sithi thina my everything. Abanye babizela ngo-baby because uyingane yakho, uyikho konke, umama okuteta ngaphambili. Mfazi, indoda iwubaba wakho ngoba izokulwela, izokondla, izokufundisa, izokwenza yonke into, phinde ikudle, ya baba wakho. You understand? So bafowethu, kubalulekile ukuthi uzazi ukuthi ubani, mazi umuntu wakho ukuthi uthanda ini man. Futhi mina angiyithandi lento yokuthi nibadala ningaka bafowethu kodwa hayi namhlanje siyodla e-KFC. Hayi yabo mina ngakaze ngenziwe ngamasimba la. Futhi uma ukuthi uzothandana nami kumele wazi ukuthi i-KFC uzoyizwa ngephunga. Chicken likhini kabani yona le. Sodla ukuthi singazi ukupheka obani, kanti izandla lezi ezandla lezi ngikuthatheleni kanti ukubeka la emagcekeni. Ya? Ngikudla ukudla engingakazi ukupheka obani. Ngifuna ukupheka ukudla la. Ya, ufuna ukupheke ukudla ngikubone ngikudle. Mina wamfazi uyazi ukuthi ngizathwa ngidlile le Pedros. Mangifika ngifuna kwakho ukudla okushisa ngoba yikhona engikufunayo ngamlandela khona kubo. Futhi manje hey bafowethu ngakhuluma kuze kushona ilanga mina. Nina nizwa nifuna ukutshelwa konke man. Yini inkinga yenu? Bafowethu umfazi into emnandi kakhulu, okumele ucommunicate naye zonke izinto. Esikhathini samanje kumele ukuthi uzazi uqoqeke, liphume lishona ilanga ula endlini. Yabo mina ngiqembeli kaze ngiphuma, kaze nginyakaze, ngisho esitolo kaze ngiye, because namhlanje I'm off. Ayikho into engiyenzayo, ngithe ngithola ithuba ngilale la endlini, ahlala la endlini, kodwa phuma la shona ilanga kaze ngiqoke. Yabo, ukuzazi awuphithize uma indoda, gcwala indawo yonke manje, uhamba uqhumisana nemoto, sibona isilima into ezofa noma inini, beyivorce idliwe izintuthwane lento.
so ngcwaba icubu la because wena uNkulunkulu yakubona ukuthi mengakunika imali uzohlanya. Abantu abachoma ngempahla ncanca umuntu uyadunuza uthona ngichoma ngempahla angeke uzobusisa ngeke wakho umuzi usachoma ngempahla. Hayi qoqeka uma indoda into ephuma emlonyeni wakho always kumele yakhe, kumele ube isibonelo sikayihlo. Yabona nje uma indoda la hamba khona kumele wazi ukuthi uhamba nje uthwele isithunzi sikababa wakho, urepresent uyihlo wena. Uma intombazane urepresent unyoko, unyoko urepresent uyihlo noma wakhe. Awuziphilela akekho umuntu oyiphilelayo. Musana ukuthatha iy'nkomo zenu ninike ononkroyi. Musana ukuthatha iy'bumbu ninikeze abantu abahlanyayo abangazazi bafunana empilweni. Uma uyintombazane ngiyafisa ule video leni nitshengise iy'ngane zenu nina enihlule isikole enihlule imendo ngiyanifundisela manje ingane zenu. Uma uyintombazane vele imizwa izokuhlupha because kunento okuthiwa i-stage omele idlule kuso ukuze kuthiwe uyintombi nto uyitshele ngobuntombi bakho. Kumele uhlushwe imizwa, uhlushwe ngabafana, uhlushwe ngomkhulu, uhlushwe yonke lento udlule ukwazi ukusurvive uzoba intombi nto. Uma usahlushwa imizwa, usahlushwa i-stage awuyona intombi uyingane. Intombi la ko 22 kuya phezulu 20 kuya le na 14 uqhuma amabele manje uthi hayi mina ngiyintombi mina into awuyona intombi uyingane. Intombi umuntu ozothile oselinde ijaha ulinde insizwa ifike ishaye. You understand? Kumele uyiqhenye uthola umuntu uzufe lowo muntu uthandana naye. Ngathi ngiyoxolisela omunye umfo wayelala nengane encane. Ingane ushuthi ayiqamba manje walezi ngane ezinemzimba lezi. Yangane ina 13. Lo mfo lona ena 22. Ingane yamqambela mangathi na 18. Lo mfana washaya phakathi. Walala nalengane kanti ingane la khona ekhaya kubilala nenye ingane encane. Shuthi yashila lesi ingane yaphuma efastele yahamba yaya endodeni. Lo mfana wavuka washaya phakathi lengane. Yabona? Into eyenzeka ukuthi ingane yavuka ebusuku yakhala. Ubaba noma bavuka bayo-attenda ingane bathola ukuthi ingane lele yodwa. Bathi uma bebhekisisa bathola ukuthi umfana bayamazi. Kwashuba ngathi ngiyomxolisela laphana umama wakhona wathi uyabona mina mntanami ngingaka angiyazi enye indoda ngalala nendoda ngina 30 lo una 14 usazi indoda. Yabona bafowethu ayikho into ebala nje ukuthi uzigcine kodwa uma usuyigcinile musa phela ukubhayiza abhayiza uma usuyigcinile. Kunabantu abayigcina umuntu ayigcina azathi 40 hayi sekuhlanya lokho hawu kanti uyahlanya 40 uyindoda uyigcine 40 awumazi umuntu esimama uyahlanya. Hayi mina nginitshela iqiniso bafowethu uma indoda kunezigaba okumele idlule kuzo. Uma indoda ungakhuli uze uthi 25 uzokhulela ejele ngoba uzodlwengula into ozoyenza. You understand? Awukhuli uze uthi 25 ungamazi umuntu esifazane uyindoda. Kunento omele uyikhiphe kuwe okuyinkani. Indoda kumele ifane noshaka uthi uma ubanjwe istage sempi ubonakala ukuthi hey lo mfana uyahlupha ubaqedile yabo nje ngenduku kuyaziwa ukuthi uyabusa la esigodini. Ubanjwe istage lapho ube nomlando hayi uthi uba ubanjwe istage ulana nezalukazi. Hayi ayikho into leyo. Ubanjwe istage uzohamba uhleba abantu uhamba ukhuluma indaba zabantu. Hayi ayikho into leyo. Uma uyindoda bafowethu kumele ubanjwe istage esicacayo, istage sangempela hayi lezi stage nyana zena ezingathi shoes uhamba ulengisa amabhlokwe manje ulengise nekhanda manje ngathi uyimbongolo. No, indoda kumele ubanjwe istage wakhe imkhonto sikubona uhamba uphetha sikhuze lana uhlupho ushaya ezinye insizwe ushaba amadoda amadala sikubona waginqa phansi ngenqindi sisho ukuthi hayi lokho kuyoba inkingi phela. Mina zami ingane zabafana ziyazi ukuthi wabuye eceba la ethi papa ungishaya usibani mangiqala ngimshaya ukuthi uthe papa kubela athi baba
ngithi yebo mfana wami uthini, athi usibambane ungishayele ngithi hamba ungifunela induku lapha eziwu-2 tshengisa ukuthi umenze njani. Mefika nalezi nduku ngizithathe ngiyibambe ngimshaye blind ngazo ngithi wenza kanje kusasa, wenza kanje. Umfana akacebi, umfana akacebi. Kulesi sikhathi samanje ingane yakho iqhamuka igijima ithi papa ubani ungishayile, nawe uyayithatha ingane uyayikhapha esikole for sec. Soba 40 ngizama ukusho-ke, ngiyabonga sengikhulume kakhulu 40 minutes khuluma. Ngicela ukuthi-ke nithandane, ngikhuluma nabantu basemshadweni, thandanani, uNkulunkulu uzonibusisa. Thank you. Subscribe laphana nenze zonke lezi zinto. Ngeke phela nginikhuze nganithandi, ngifatela blind.